Lona-ke noveli yethu esiyibhalile uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi, isahluko sesihlanu, season 1. Selimathunzi, ilanga lishoshela ukuyozilahla kunina, imfuyo isidlela duze nekhaya. USakhile uhleli nabane wabo, bakaka iziko lomlilo lapha exhebeni lokubasela. Manje mashobana-ke awusho phela njengoba usuyithola usuka isisulu senduku nje, ukwazile-ke khona noma ukuthola noma inombolo yakhe-ke nje, uthola inombolo yalo mntwana phela ucingo lwakhe, yabona nje kufanele ukwazi phela ukuthi noma ngabe kuthiwa hlampe kungene enkingeni ngendlela ongene ngayo, kodwa kube ukuthi siyazi ukuthi hhayi imambala leni nalo ucingo lwawo, uzokwazi ukumthinta phela lana ey'nkundleni zokuxhumana noma hlampe-ke uvele nje ulihlobe ngqo ucingo kuyena. Kubuza unqoba, ngiyafisa ngabe kunjalo ngane yakwethu, kodwa-ke cha, angibange ngisathola nethutshana lokuyicela. Hayi, ulahlile-ke mne wethu makunjalo, udlale ngethuba eliyingqayizi vele impela, ngoba angiboni phela uphinde uthole ithuba noma mhlawumbe inhlahla-ke nje njengalo oyitholile. Leyo ntokazi ivela kancane mne wethu, umhlezi nje egonqile, uyamazi umahlala endlini leyangane mfowethu. Kube kunqoba, kanti hayi yehlisa umoya wemne wethu, iy'cebolo zakha. Futhi-ke noma ngabe ayiphumi, kodwa-ke njengoba sekukhona mina manje, kukhomba ukuthi konke sekuzoshintsha. Uyongibuza ungibhala ulimi mashobana. Kuphendula uSakhile ekhombisa nasebusweni nje ukuqinisekisa inkulumo yakhe nokuzethemba kwakhe. Hayi uyazethemba Nkonzane, uyazethemba, kodwa ukuthi hayi angingakutheni amandla mina, hlezi ngelinye lamalanga usithumo okanye uthume bona omalume laba phela sebeyolanda umakoti laba bokhawazela asuka madoda. Phoyinhle leyangane mfowethu, ngeke ngikuqambela amanga, cha hayi bafu laphana angimele nje umdedele leya muntu leyo, uzobunehlo lokwami impela laphayana. Mangabe nje impela ugcina ushayile ekhanda, hayi ngiyokuvuma mne wethu. Kube kunqoba ebonakala ebusweni nje ukuthi uyamthakasela umne wabo ngalentokazi eyisihlophekazi esihle nakangaka, okubonakalayo nje ukuthi kukhona umlilo wothando okhanga ukuvutha phakathi kwabo. Kanti kuyosiza futhi kuyolungela nanoma ubani weyilunga lalomndeni ukuthi wena mshana uyishiye phansi leya ntokazi. Themba mina usazoyithola intombi ekufanele mashobana. Ucijimbi owayekade yame ngaphandle exhibeni emva komntongela ugwayi wakhe. Awu mashobana, yangabe isangifanele intokazi yakoMkhize ngiqala nje nokuyazi indaba malume. Okanye-ke hlampe-ke umalume usho ngenxa yesimo esenzeke emini endleleni yameza la ekhaya. Hayi phela mangabe kunjalo malume, ngenxa yalokho cha, hayi akusinto esingasixaka ngayo kakhulu leyo. Hlezi nathi la ekhasini ngomashobana besodloba nje ngolaka olukhulu futhi ulaka mangabe sibona phela unolwazi sihamba nomfana phambi kwethu. Kuphendula uSakhile elindele ukuzwa kabanzi ukuthi ekave yini lena esiyenza umalume wakhe ucijimbi ayiphebeze yakhe nalentokazi ingakaqali nokuqala. Webafa thani ubuyodloba wedwa ngolaka, mina ngizona ishimane njengalabafana bakubo kwentombi yakho. Yize phela ngingasho ukuthi unolwazi angahamba nabafana nje phambi kwethu isinoma esikanjani, kodwa lokho akusho phela ukuthi manje sekumele ngivuke umbhejazane manje ngabe ngishawa wonke umfana osondela eduze naye. Shuthi phela ngagcina engagananga phela dadewethu. Hawu ngeke mina, angeke nje, angizona ishimane mina. Unqoba ephendula inkulumo kaSakhile yaphambilini, yizwe uSakhile engasekho kuyona, eselindele ukuzwa kabanzi mayelana nesizathu esenza umalume wakhe akhulume ngale ndlela. Mshana, kuningi ongeke wakuqonda ngale nkulumo yami okwamanje, futhi kakhulu-ke njengoba kule ndawo usafika nje awukaqedi ngisho usuku, ngakho ungazixaki ukufuna ukwazi ukuthi kungani ngikunqanda kule ntokazi. Wena nje yamukela isiyalo esivela kimi ngimdala kwena. Kusaqhuba yena ucijimbi. Hayi kulungile malume, angiqonde ukuphikisana nesiyalo sakho njengalokho usho, kodwa-ke bengingalindele ukuthi sengaba nkulu ngale ndlela le ndaba kazini lengaka ngalo muntu wesifazane. Kube nje ukufika kwami ngazithola sengishaba ngenxa yakhe, namanje nakho umalume sekhuluma kanjena. Manje inkinga yami ngithandile loya muntu wesifazane malume. Uma isikhathi sesikahle uzokwazi mshana khululeka, okanye okunye wena Nqoba, yeka nomqondo wakho wokuthi uhlohle nje umnewenu ngezinto engimyala ngazo ukuthi angayihlanganisi nazo, ngoba wena ulazi kahle iqiniso lokuthi kuyoba yini umphumela walezo zinto. Lanele leli gazi lachitheka,
ngakho akudingeki ukuthi kuchitheke elinye igazi ngento nje ibinganqandeka. Kusaqhuba yena uCetshembi. Laphinda futhi labuye legazi lachitheka malume. Kanti yini le ngake niyaziyo ngaloya mndeni wakho kwalapha kaMkhize? Ngoba phela kuyacaca ukuthi kukhulu enikwaziyo engingakwazi mina. Kubuza uSakhile. Uma sesifikile isikhathi sokwazi mshana khulileka. Eshephuma uCetshembi ebashiya behleli kanjalo emlilweni. uSakhile ezibuza imibuzo owayengenaphendula umuntu kuyona.